Emagumbini amanye omhlaba siyabingelela sithi abantu mabaphile. Sesibuye saphinda safika njalo ngemva kwesikhathi eside singekho. Ukubona into yokuqala abantu engithanda ukuthi bayizwisise nabantu bakithi, umuthi ngiyawuhambela ukuze nikwazi ukuphila. Yazi ubana beningifona ningangitholi kuleli viki eliphelile, kodwa sengihambe ngabuya. Akade bengu-WhatsApp bebengithola ku-WhatsApp. Bengisemakhaya kwelakithi kwelaseZimbabwe, ngoba ngiyahamba ngapha nangapha, ngisebenza kuyo yonke indawo, ngihambe abantu bakithi ngiyodinga izinto eziliphilisayo kwelakithi. Izinto ziyaphela abantu bakithi ngoba ziyasebenza. Kufanele senze isiqiniseko sokuthi izinto ziba khona. Siyazihambela ukuze zibe khona nikwazi ukuphila. Angeke niphile masihlezi kuphela singenakho okuniphilisa. Okokuqala abantu bakithi ngithanda ukulazisa, umuthi welapha imvukuzane esenginawo ukhona njalo. Sewukhona abantu bakithi. Mawunomuntu wakho onemvukuzane esimhluphe iminyaka neminyaka ingalapheki, umlethe ngakimina kusizele umuntu wakho akwazi ukuphila. Bese usithi-ke lapho mayesephilile sokubuya nesimo esiyinkomo uzobhadala. Buya nomuntu wakho sizomelapha aphile, ubusubuya uzobhadala. Number 2, umuthi wabantu besifo sokuwa ukhona. Umuntu onesifo sokuwa siyamelapha akabhadaliswa, uyazibongela ngemva kwesikhathi mangabe esephilile. Njalo akuphoqelekile ukuthi angibuze ukuthi kumele abhadale okungakanani. Lokho kuphuma kuye ukubona ubhadala kanjani, ubhadala ngani, ubonga ngani. Kodwa into angamelanga abonge ngayo isimo sento eyinkukhu, ngoba wabonga ngento eyisimo esiyinkukhu, isifo siyavuka, bosusithi asikwalaphaka ngendlela. Nalo ithemba abantu bayangizwa kahle. Bese sibuya-ke kubomama abafuna amadoda anemali. Ukhona umuthi wawo. Ibiza labo mama abafuna amadoda anemali, likhona. Uyalithatha ngo-1750. Ibiza. Bese sibuya futhi ebantwini abangamadoda abafuna omama abanemali. Ukhona uMuchembeza Mbuya. Muchembeza Mbuya ukhona. Uyabuya uzowuthatha nawe 1750. Kanti mawusekudeni siyakwazi ukuthumelela futhi uMuchembeza Mbuya wakho. Nawe umuntu ongumama, ibiza lakho siyakwazi ukulithumela mangabe usekudeni. Nalithemba abantu bangizwa kahle. Bese ngicacisa, wena ndoda yakuthethe uMuchembeza Mbuya, gqoka kahle ndoda, uhambe lapho esididile khona, okwaziyo ukuthi kuphuza abantu abangomama abanemali. Nawe uzifikele nje uphethe i-cold drink wakho noma ibhiyanyana yakho eyodwa, kodwa ugqoke kahle, ungagqoki njenge-parapel nawe uzuze uxoshwe uyicabangela ukuba noyisela. Uhambe lapho uzongitshela impendulo, bazophithizela kuwe. Nawe ungathi mase bephithizela kuwe ubusuthanda bonke. Khetha phela oyedwa. Ngiyalazi abantu abangamadoda li-greedy kakhulu, ufuna ukuba nabaningi uwedwa. Khetha nawe obonayo oyedwa nje, ngoba vele bazophithizela kuwe. Nginalo ithemba kuyezwakala.
Money casting sesibuye nawo futhi umuthi ubusuphelile bantu bakithi, bese singasenazo izinto zakhona saphila sazilanda ekhaya ngale sabuya nazo zikhona eze-money casting. Money casting iqala ku-2,500 inkanyiso yayo, kubuye eka-3,500 inkanyiso, kubuye eka-4,500 ikhona ke imithi bantu bakithi. Nalo ithemba abantu bayangizwisisa kahle. Okuningi ngeke sikuchaze kakhulu ngokubana sesabela ukubana bakhona abantu abathatha izimfihlo zabantu bazenze ukuthi bona bayazazi ukubana umsebenzi bawenza kanjani. Ngakho-ke bantu bakithi nazi izinto ngizibalile. Uyaxhumana nami ku-083 20 66954. Ngikhona ku-WhatsApp bantu bakithi. Uyakwazi ku-WhatsApp, uyachiya u-WhatsApp, uyafona kanye. Ma ungangitholanga ngiyabuya ngibuyele kuwe, ngoba asihlali kuphela ngezandla sithi izinto zizozenzakalela. Siyasebenza, kunendawo esizihambayo eziyimfihlo lapho esisebenzela khona ukuze sikwazi ukwenza imisebenzi yabantu iphumelele. Nginalo ithemba abantu bangizwa kahle. Khona umuthi wamadoda, inkunzi for men, iyi-450 rand. Ukwazi ukujabulisa umama endlini, ungagcina sokusiba nezimpi ezindlini ngenxa yokuthi awumsuthisi umuntu wesimame. Khona imithi yemizwa yabomama, abamama abangasenamizwa. Omama abangcono bona ngoba bayakwazi ukupretenda ukubana bayisuthise indoda noma imizwa singathi iyashoda, kodwa-ke uvuselele nawo mama omusha ukwazi ukulijabulela ucansi. Kodwa emadodeni kuyinkinga ngokubana vele uma ingasavuki awukwazi ukupretenda. Ingakho vusani izinduku bantu abadala, imizi yobaba bethu ivuke. Bese siba khona inhlanga ze-gambling zikhona bantu bakithi. Inhlanga ze-gambling zingu-2,000 sesibuye naso. Kanti-ke zikhona nenhlanga zokuhlola, nenhlanga zokuboniswa emaphusheni zikhona. Ungaxhumana nami ku-083 20 sizokusiza mhlobo wami. Sikugeze izinhlanhla zivuleke, sikunikeze imithi yokulungisa imsamo yangakini, sikugeze, sikususe isinyama, sikususe amabhadi asuke mhlobo wami, ukwazi nawe ukukhanya ebantwini. Enguhlozi lo okhulumayo, inamba ithi 083 20 Mwichemeza Mbuya, uyawuthatha ndoda usebenzise, kwazi na ukuhlala impilo enhle, ube nomama ozokwazi ukusapota. Lento abantu bafanele bayizwisise, iluhlanga lothando, akusona sithwalo. Ngiyabonga nalabantu bangizwa, nalithemba abantu bangizwa kahle. Ngithanda konke amagumbi amanomhlaba, ngithi philane. Xhumana nami wena-ke ongakaze uthole izinto zakho. Mangabe into zakho ungazibhosanga, uxhumane nami njalo nawe ungikhumbuze, ungitshele. Ngiye ngithi mina ma uzibona ungaphilanga, ubanjwe ngesami isandla ungazange uluthola usizo, ungazise ukubana usizo awulutholanga. Ngikunikeze usizo ngokubana angifuni umuntu ophuma kimi ekhala. Ngifuna impilo zabantu zonke zihambe ngendlela, kube nokukhanya, kube nokujabula, ngoba ukukusiza kwami ngakha ubuhlobo obukhulu kuwe nami, ngokubana usuka usulilunga lomndeni wami, nami sengililunga lomndeni wakho. Nginithanda nonke bantu bakithi konke amagumbi amanomhlaba.